Ya bafowethu, nale nto yokuthi umuntu aqhamuke la aqhamuka khona esizokutshela ukuthi le ngane yami, le ngane ngayithwala 9 months, le ngane ngayizwela ubuhlungu. Thina we carry amasende everyday bafowethu, asikhulumi, sithule. Lezi ngane abay'phatha 9 months thina siy'thwele bakithi, sikhulelwe singamadoda, sikhulelwe ngobuningi everyday, thousands wabantwana esinabo. Uzongibalisela ingane eyodwa ehlala 9 months. Yabo mina uma ngithi 14, 15 ngaqala ngay'phathela ezami iy'ngane mina kuze kube manje ngiy'phathela. Angisindwa, noma ngisindwa angitsheli muntu. Nina ngokusindwanyana kancane 9 months akupheli ngisho unyaka seniyakhala, ngane yami, bhu, kwasha kwacima dwi, bhu. Niyanya. Hhayi, kungimi.